uyabukwa uthanda this life yabona eglamorous kule ikhathi zamanje sithi slay queen so manje hayi ama gigs awekho kunzima emaline welindiwe uzala umamfundisi uzala bamfundisi ukhulela enkonzweni kodwa kuvuka into kuwena yokuthi cha mina ngithanda izinto futhi nje uyazibiza wena ngeslay queen nje ukuthi ngithanda ukubukwa thanda ubuhle ukuthi nje mangifike endaweni kubukwe mina so ke ngasho ke ukuthi leyo nto ingihluphe kakhulu ngoba naba labangani bami nabo siku industry ama gigs awekho asibizwa asiperforma kunamali mara bona bayilento engiyifunayo ave babahle abashayini ababahle ngiyazibuza ukuthi hayibo wasiphila sonke kule industry and asisebenza kunamsebenzi benza ngani bona ukuthi babe yilento engiyifunayo indaba okumele ngiyibuze ukuthi kanti hayibo bangani nenza ngani bathina bangani mubabuza ngibuze ke ngithi ayibangani kunento engifihlela yona la nenza ngani nina nayiphila lempilo engiyifunayo engiyakhala bathi kimi abangani unesibindi na yo ngithi mina hayi isibindi sikhona mangabe vele ngizoyenza le mali engiyifunayo ngiphinde ngibe yilento engiyiyo nipe hayi ke abangani bathi hayi ke sidinga isibindi sakho mawuthi unasi isibindi sokwenza imali sizokuthatha sikuse-ke kulo siphethe uboss wethu uzokutshela ke kabanzi ukuthi ihamba kanjani ke thina le business esiyenzayo bathi kimi welindiwe uyayazi into ebizwa nge-drug trafficking ngithi mina hayi ngike ngezwe bathi ke thina senza lokho ukushushumbisa idakamizwa yo lindiwe hayi nangempela bangithatheke bangise kuboss fike kuboss uboss athi kimi welindiwe isibindi naso uyayiphinda naye into yesibindi ngithi hayi sikhona sona ngoba ngifuna le mali athi kimi lalela ke into ezoyenzakala manje uzohamba utravel umhlaba sizodecide ukuthi sikusa kweyiphi country uzohamba uye kuleyo country ufike uyolanda lama drugs uwalethe ke la ecountryni yethu bese ke thina sikunikeza imali lesizovumelana ngayo ukuthi sizokubhadala yona bathi ke hayi bathi kuzwakala ngathi lokhu ngakwenza aphinda athi lindiwe sizokushintsha ngisho image because now mawushushumbisa lama drugs kumele mawufike airport uhlonipheke babone lo sisi ongathi usoma business babone lo slay queen uyabona so sizoshintsha image yakho sishintsha nje konke kwakho siphinde sikunikeze pocket money yothenga impahla ube muhle ube yile slay queen ofuna ukuba yiso hayi yavele yahlala kamnandi ngathi yiyona ke lempilo le ngifuna awubacabanga usafuni nokwazi but sengifuna angisho ngishilo ngathi ulindiwe uthanda izinto sengifuna lempilo engiyibonayo ukuthi hayi nayisela izofika maduze hayi ke lindiwe njengoba usho ukuthi isibindi sikhona sizofuna ukuthi uhambe uye eBrazil uyosilandela wona ke lama drugs ubuye ke nawo la emzansi ngathi hayi kanginankinga uzokwenza ekhaya uthini awu ekhaya nje bazulindiwe umuntu oku-industry uyacula mangiloko ngihamba umhlaba wonke ngithi ngiya kuma-tours it's either ngise-Durban or eCape Town bebazi leyo language yami abazi ukuthi useBrazil next okay bayathandaza abazali ekhaya bacathi ingane iyacula eThekwini naseKapa siyami kanti ingane ingeneshi ekushushumbiseni ama-drugs ya hamba ke ufike eBrazil ngifike ke eBrazil ke before ngifike eBrazil asho ke uboss athi lindiwe lalela la uzosuka ke sikunika ithikithi uyahamba mawufika eBrazil uzohlangana nabantu abazokwamukela bazokuthatha ke bakuse kuhotel very nice hotel nabo nje bazokutreata right fine yimi lo ya ngibele iflight ngihambe fike eBrazil ngempela vele ngihlangane nabo sebangilindile bangithathe ke bayokufaka kuleyo hotel ngihlale ke iviki kulelo hotel kwenzekani emqondweni wakho kuleli viki ulindiwe ubona impilo kudala ifuna ulindiwe enjoy la ulindiwe it's more like ulindiwe ku holiday angicabangi nokuthi ukhona okungenzeka nje kumnandi ngibona lempilo nginikwa imali pocket money ngithenga nanoma yini engiyifuna kumnandi nje kumnandi uvalo ngizosho ukuthi benganalo uvalo because angisho ulindiwe
ubefuna lempilo leyo kuslay queen and manje ulindwe sekala nayi lempilo uyayibona. Angicabangi ke ukuthi ubaba umfundisi umdlalo osela khona noma umfundisi kwenzakalani ini kanjani. Mina enjoya lempilo ebekade ngiyilangazelele. So mina ngangithe ukuya kwami eBrazil kuzoba into engizoyenza nje ngithi nje dayiwani le mali mangiyithola bese ngiqala ibhizinisi. Musu uyayeka ukwenza lokuba kulomkhuba. Okay, wahamba waye eBrazil, wabuya konke kohamba kahle, wabuya imali. Kushuthi wakwazi ukushushumbisa, wabuya wasunikezwa imali. Okay, wayeka yini njengoba kade uthembisile ukuthi uzokwenza kanye nje kuphela? Azangiyeke because manje bese ngicontrola ile addiction yemali. Sengiyibonile lempilo. Ngisho noma ngibhadalwa nginikwa le mali bengise hotel iveli bekwe embedeni igcwala umbhede. Hayiboni. Yabona ngavela ngabona ukuthi hayi phela mina manje sengi-own umhlaba ungowami. Ngithe ngiyayiyeka lento but lento engiyibonayo ngazuthi ngiyibone ephupheni iyenzeka yini manje. Imali igcwele umbhede kuslay queen. Azange ngiyeke ngathi ngiyaqhubeka. Abasoli lutho ekhaya usunemali phela manje. Impilo ishintshile usunemali eningi. Awuyiki into abayisolayo ekhaya. Phela ulindiwe bengeke akwazi ukuthi abonakala endlini naleyo mali just like that. Mhlambe sengibuyile eBrazil ngithi mama nawu 10,000 baba nawu bengukufihla lokho. Into bengiyenza bengithenga leyo grocery leyo but indlela bengizijabulisa ngayo ngale mali ukuhamba nabangani thenga impahla ngibe muhle siye kuma ama clubs la ama expensive clubs lapho mawuthenga ibhodlela le champagne 5,000 like that life yokubukwa. Imali yami bengiyichitha lapho ngienjoya kanjalo ukuthi nje endlini bangaboni ukuthi khona okushaya amanzi. Okay, kuthiweni ke mhlambe waphinda wanikwa any trip akhona manje uphinde wawathola? Ngagudla Africa kuye Congo ngena ko Zambia, Malawi, Namibia. Lendini. Uthi kumina ngaphandle kokuya eBrazil ubuye waya kulamazwe lawa Congo, Namibia, Zambia, Zimbabwe, India, ngaya nase India. Uhamba ubuye uyiphethe lento. Ngihamba nje ngibuye eIndia ke ngaya kokuqala. Ngahamba ngabuya successful. It was 2011. Bangicela ke bathi ayilindwe ngazuthi labantu abaseIndia bathanda nje wena ba prefer ukuthi kube uwena ozanga. Sicela ukuthi ubuyele ngabuyela kobusi2. Mangiya ke India sengibuyela ke manje game 2. Hayi lapho ke kwaba khona okwenzakalayo nami ngangiyitshela ukuthi ngiyashuba ke manje because kwenzakale kanje ke sizanele. Ngiphethe le bag, it was very big. Igcwele isinda. Yimlo yake manje airport ngiphusha na itrolley ngiyayiphusha maye kunale phoyisa elimela lingibhekile langibona ukuthi ayibolo sisi. Nayi ibag yakhe manje ngazuthi imnikeza inkinga ithi ngiyomsiza. Angikho aware ukuthi le phoyisa liya scout alibhekile every movement esiyenzayo. Into engathi yasolisa bese uthinta labasebenzisana nabo. Afike ke uphoyisa ubaphoyisa athi madam ithi ngikusize ngathi iyakusinda le ngiphushela. Eyasinda igcelo ibekugcwele amasudu uba amasudu okugqoka oba. Yes. Okay, so ubufranta ngawo bengifranta ngakuthi neshop eSouth Africa ngiyothengisa wo. Okay. Aphushe ke namaphushe nami esingena siyochecka in. Masingena siyochecka in ngale bag sengibona qhamuka amaphoyisa u2 athi kimi mama sicela usilandele nale bag yakho khona nje imibuzo esifuna ukuthi sikubuze yona. Nangempela yini loyana ke sengiyaphushela manje le-trolley sikhuphuke singene e-office. Singene e-office ngithola kunamaphoyisa u4 ahlele etafuleni. Serious nje ahleki. Thathwe ke le bag yami ibekwe etafuleni. Mayibekwe etafuleni le bag yami amaphoyisa u2 manje ayivuke babala lamasudu ukuthi ayingane. Hleli ke lapha ngiyasho ngithi hayi ke manje kushubile. Masahleli kanjalo leli linye iphoyisa lingibuke straight emehlweni. Lithi kimi mama ngicela ukuthi siphumele ngaphandle siyokhuluma. Masiphumela ngaphandle ke siyokhuluma nephoyisa lithi kimi iphoyisa siyazi ukuthi kwenzakalani yaphi. Kodwa ngicela ukubuza ukuthi unamalini esikhwameni sakho. Hey, siyami.
vulika ibheki ngibheki wallet ethi uqolo kancane ethi ngicheke ngibale thola ukuthi ngina $1,000 $1,000 mhlawumbe u19,000 rand lo asithi 20,000 okay hayi ngino $19 athi okay imali angaphandle ngiyabuya abuyele ngaphakathi hamba isikhathi eside ngiloku ngilindile abuya makabuya athi hayi sokulungile ngena ngaphakathi mangena ngaphakathi bathi kimi hayi konke sokulungile thatha ibheki yakho ngibanikele imali nje thatha ibheki uhambe hayi angifuni ukungasho ngaqala lapho ngakuzwa ngabona ukuthi hayi nokho ngisindile bose ngathi zangishubela manje uIndia number 2 game number 2 ukuya khona ubusuye kabili yini usudela esengiyibuka ngayo manje ngathi ulindiwe bokune spirit ebesimcontrol le spirit I can say ukuthi I spirit lesi se addiction sokuthanda imali besithi bokuthiwa nje makuthiwa lindiwe sicela uhambo yendawo bengabuza ukuthi ini yenzayo khona nje lo moyo omubi bowungiphusha because bengacabangi ngisho ukuthi abazali bami ukuthi makungenzakala something maye uhlazo lo lengizoletha kwamdlalo bokungathi sure because the spirit eyejele ubukuhlala ucabanga ukuthi ngingenze njani uma ngase ngiboshwe kumbe kusho ukuthini ukuboshwa emazweni angaphandle bekukucabange lokho kukufikele hey mina ngisho ngithi angaze fear nje ever since ngaqala ifear bokungasumngani wami bengiyenza lento ngiyenza ngepride ngizazi ukuthi mina ngena kuzwakala because bakutshela ukuthi noma ungene airport you must walk the walk so bengazi ukuthi mangena angithi the image nguslay queen makungena mina ngisho ngiyibambile ibheki yami senginyathela ngiyeza ukuthi hayibo umhlaba ungwami yo ihamba ngitravela ngiphuma ngiya kwamanye amakhantri ukuthi ngiya researcha ukuthi ijele lase Brazil linjani because truly speaking bengazi ukuthi lento engiyenzayo inejele phakathi so umqondo bikhona into ukuthi ngelinye ilanga ngiyenzeka but bokuyinto bengayi-entertain kodwa khona bengicheck ukuthi ijele lase Brazil ngabe linjani ijele lase India la ngithunyela khona ngiyibhekisisa ukuthi uma ngiyenzeka ngibe nenkinga ngizokhona na ukukhupha okay waqisheke waboshwa eIndia wabona ukuthi kushube ngempela ngineqiniso ukuthi uzothi kuthina wafika ekhaya wathi yazi nilindiwe shintsha ukuhamba kwakho uJehova ukudlulisile kulokuyana mhlambe manje yeka nemali usuyitholile usunayo tshela mina ngitshela abalaleli ukuthi wenze njani eqinisweni ulindiwe kwakumele athi ngiyaphuma ke manje but ngithanda ukusho kubalaleli abangilalela ukuthi you know when you are addicted I was addicted ngibambekile kulento yokuthanda imali ngisho noma bangathi bebathe mhlambe kulindiwe la uyakhona kunebhubetho or kunesnake or kunani but the way ulindiwe bekangakhona makukhulunywa ngemali ubevele nje angafuni ukwazi nisi avela athi la kuthiwa ngekhona yila ngiya that's why ngithi bokunomoya ongekho right la bokunomoya ongibambile ongekho unomali imormon thando lwemali yeah waqhubeka waya eIndia ke emva kwaloko njengoba ngibe nambe ngithi mhlambe hayi uzobusushintshile waqhubeka wahamba usuyaphika okulandelayo ngaqhubeka ke ngihamba bangicela the very same year u2011 bangicela futhi ukuthi sicela uhambe eIndia futhi uphindela same place la ngibone khona ukuthi cishe ngavelelwa ingozi but nawo kulindiwe still oh yeah ngebhano ishona khona wahamba kahle futhi wabuya wahamba kahle ngabuya yeah u2012 engathi wenza noguquko zathi uzenze but likhona lelo langa lapho khona uyobe uyi1 ngisho abangani ngisho bonke obuyenza nabo lobubi bayibe bangasekho 2012 ukwenzakala kanje ke sisizamele uboss uyangibiza uthi lindiwe ngicela ukukubona ngiyafika kuboss uthi uboss kimi lindiwe le country esifuna ukuthi uye kuyo i-country engekho lula into engayisho engifuna ukuyisho ukuthi ngathanda ukuba honest kwakhe because wathi la uzoya khona manje ngicela uyozicabanga
i-country engekho lula, abaningi bayaya bangabuyi. So sicela ukuthi usiyele Argentina. Immediately athi kimi Argentina ngathi because nathi abashushumbisi ama-drug traffickers siyahlala sixoxe ngalamakhanda ukuthi i-country so inje i-country so inje. So bengizwa kuthiwa Argentina mawuhambe wabuya usuku unelaphi. Hayi ngathi ke wathi kimi hamba uyoyicabanga uzobuya ungifonele mangabe uya decide ukuthi uyahamba. And i-office nokesizokunika yona i-offer enkulu because siyazi ukuthi leya country yakuyo ayikho lula. Bawona bavesele bakutshela ukuthi bazokhuphula imali. Bayivele bayimosha lapho. Ngahamba ngaye endlini ngayicabanga ngathi yindiwe mawukwazi ukuthi lapha eIndia ukwazile ukuthi izinto zenzeke. Lapho bokubonakala ngathi khona kuyashuba. Uzohlulwa yini ke eArgentina? Phezulu kwalokho imali yalapha imali engathitheki. Ngafona that very same day ngathi hayi boss ngiyayithatha le offer ngiyahamba ngiya eArgentina. Wathi kimi ngiyabonga Lindiwe uzohamba next week. Ngifuna ukusho ngithi sisizanele ngalo lelo viki lelo because uthe ngizohamba next week. uLindiwe abe nephupho suku nje balelo viki lelo. Lindiwe uyaphupha uphupha uLindiwe use airport njengenjwayelo ngiwalk the walk ngidonsa ilageji yami uyakhela ilalela usuwenza ukuthi sithi noma sihlangana nomuntu e-airport ekhenya eshayela phezulu edonsa ikhwama zakhe bese sisola ukuthi nanguLindiwe. lalela uLindiwe nawo iphupho le. Hawu mina kanti angibona ukuthi le bag engiyiphethe inembobo la ngihamba khona ibhobo ukuchitheka icocaine iyadrop iphupho le. Mina ngiloku ngibhizi hayi lalela kanti nayi evidence phansi yazisho ukuthi ngiphethe. Angibuzanga ukuthi ama-drugs ebenikade niwashushumbisa inhloboni icocaine bekuyi-cocaine. Okay, uvuke emva kwephuphu bese uthini? Ephupheni kanjalo lingakapheli nakuLindiwe idonsa le bag ngithe mase ngithi khona ephupheni ngibone namadoda amade anomzimba nje ayi4 angisurround. Athi kimi mama sicela usilandele ngakhathi iphupho. Vuka ekseni hayi nge-trouble iphupho kanjani kube nalo valo engolizwayo. But because of the spirit of addiction yokuthi uLindiwe noma kunjani ufuna le mali nga-avoida leli phupho. uNkulunkulu bekangibonisa lona ukuthi hayi phela ngokunikela umusa ngavuma. Ngalesi sikhathi uphupha usuhambe indawo cishe ingane usuhambe amazwe amangaki? Ngihambile wena Brazil, ngihambile wena Congo, Namibia, eAfrica benginokuwaphinda nje ama-country. Ngihambe wena India ngokuphindeka u3 so nje bese ngihambile nje. Okay, what decide emva kwephupho ukuthi uyaqhubeka? Ngadecide ngathi offer leya mali phela le indaba isemalini ukuthi le mali abazonginika yona ayifani nale mali engijwayele ukuyithola. Right, wahamba waya eArgentina. Hayi ke ngithenga ithikithi bathi ke uyahamba next week. Fika ilanga lokuthi ngihamba. Hayi mina ezingishilo sisanele ifiyebo kungasomngane wami. But ngisho ngiphakathi ku flight eBhanoi ifiye yokuthi uzwa unovalo. Hayibo ngithi manje kwenzakalani? But ngithi hayi ngisuse lento. Awuyijwayele? Angijwayele lento mina ngijwayele ukudashelela nje. Fike ehotela ngispenda le viki ehotela uvalo. Hayi ngasho ngathi ingathi khona nje. Ngifika ilanga ke Lindiwe sokumele ngihambe ke manje nge-airport eArgentina nesikhwama sami njengenjwayelo esinalama drugs phakathi. Ngifika ilanga ngigibele imitha taxi ngithathi iyongibeka e-airport. Ukungena kwami e-airport ngizwe ukuthi uvalo ke lishaye. Ngene ngicheke in njengenjwayelo. Ngene ke yimloya siyobhoda ke manje siselayini kucheckwa ama-passport. Ngithe ngisathi ngisabhekile kubona lapha ya ku-TV lapha escreenini babhale ukuthi kune-delay i-flight. Okay, ibhonoyi leli seliyadelay. Kube nento ethi kumina enhlizweni hayi indaba ingawe. Ngithe ngisalalele kanjalo ngabona exactly 4 yamadoda amaphoyisa amade
angisurround njengasephupheni bathi kimi mama sicela usilandele sifuna nje ukuxoxa nawe. Lalela sizanele ngabuye emhlabeni because I believe ukuthi ulindiwe sonke lesikhathi lokho ngiyenza lokushushumbisa bengiphila emhlabeni wami ngedwa because benginalento ukuthi ngenza izinto zenzeke. Immediately bathi silandele mama ngabuye. Ngabuye wabuye emhlabeni umqondo ngabuye umqondo wabuye. Sakhuphuka saye officeini masikhuphuka immediately bavula umnyango hawu ubona ibag yami nayihleli phezu kwetafula bathi kimi ke mama sicela usinike imvumo ukuthi sivule la phakathi ngoba khona into esisola ngathi ikhona okungamelanga ibe la kule bag. Ngithi hayi ningavula bavule bakhiphe yonke into yami impahla bavula akho lutho. Lalela sizanele le luggage yami beyenzwa njani kuwo wonke lama trips bengiwahamba shuthi from a factory kufakwa lama drugs bawapheke kahle angeke uzubone wena mawuyivula ushe factory makwakhiwa isikhwama lesa. Okay, ifakwa kusakhiwa ngoba mawuvula le luggage ngeke ubone lutho. Bavule bakhiphe yonke into bakhiphe ngize bakhuluma iSpanish babuye mababuya bathi hayi ma sicela ukuthi ibag le sisike sidile nayo sithi kuyiphula sihlepule ngoba khona la phakathi. Hayi nangempela thema bayiphula bayenza konke bayenza wavela wathi ngahlala kwabuya iphupho sokubuya umqondo manje ukuthi wena Linda uzalwa ubani kimina ukuthi ngiyothina ekhaya ngiyobaqala ngakuphi ngoba phela bayazi yonke. Ngiyothini kubazali? Ngiyothini kumamfundisi nobaba umfundisi? Ngiyothini ebandleni? Ngiyothini ebandleni? Ngiyothini kubo makhelwane? Into engizoyithini? Kwasa. Hayi bangibuza bathi ke mase kunje uyazi ukuthi kuzoyenzakalala. Bathi yebo. Bathi hayi ayikho into esizoyenza kumele sikuvaleke uye ejele. Into esizoyenza manje sizocela nje sizokunika ifone fonele noma abazali or your husband or ini ukubatshela ukuthi wena sowuvelelwe inkinga. Umuntu owele wafika kumina ubaba ngoba ngile ngathi mangifonela umama mhlawumbe umama bekayovela ashayike phansi. Ngathi thi ngikhulume nobaba ngayibamba ifone. Ya ring ifone ngathi nyanda. Usho kubaba ongazi lutho. Lutho uyamthakazela manje uthi nyanda. Ngithi nyanda nginimoshile ngixolele. Yabona lento engizoyisho manje ungangibiza nanoma yini ungasho nanoma yini ezophuma kuwena ngoba vele lokho engikwenzile kubi kakhulu. Ngathi baba sonke lesikhathi mangiloku ngithi ngihamba ngiya kuma tours semculweni eCape Town eDurban. Mina bengishushungisa izidakamizwa. Ngihamba umhlaba nje phansi phezulu ema-overseas. Ngisho manje njoba ngikhuluma nawe ngise-Argentina ngiboshiwe. Hey! Ngimtshela nje ngiyakhala ingembezi ziyayehla. Ubaba unyanda wathi madlula. Ngicela nje usenzele lento yokuthi zinakekele wena. Ungacabangi ngathi. Because into ekhona la ukuthi ukude asikwazi nokuthi size sizokubona zinakekele ukuze ngelinye ilanga uphinde ubuye ekhaya sikwamukele. Kwangishaya nje la amazwi wakhe wangilimaza ngathi inkosi yami ufiksela mina inyembezi manje ngizifake ezicathulweni zomzali. Umshange ebhomu engaka kufanele ubaba abe njengobaba wendodana yolahleko akuvulele izandla ngoba ayikho into azoyisho ukukuthethisa kwakhe akusizi ngalutho usejele manje. Wangena ejele. Hey lase Argentina kude nasekhaya. Ngenxa yokuthanda izinto. Yokuthanda izinto ngenxa yokunganeliseki. Because ekhaya ubaba nomama bakuzame ngakho konke impilo abasinikeze yona bokumela ulindiwane eliseke. So ngifakwa yini mina ejele lokhalela izinto zabantu abangani impilo yabangani. Ngangena ejele ngahlala 2 years and 3 months. Hey ijele isihoko. Buza mina ngejele ngizokutshela. Ubhlungu kuba sejele.
ngahlala first 3 months bokungekho lula. I remember very well imonth yokuqala ngazama ngisho nokususa emhlabeni ngoba into beyingidla ukuthi abazali bami into abazoyithi bayoshumayela kanjani. Uyothame phambili ubaba ashumayela bathi wena ungazositshela indodakazi yakho this and that, because while I was inside ngabacela ngathi ningayikhulumi le ndaba, ivaleni ngoba bengiprotecta bona ukuthi bangabizwa ngamagama bathukelwe mina. Ngaseva kunzima ngifuna ukuyisusa emhlabeni maye ijele alikho mnandi. Ngizibona kahle ukuthi kuphelile ngami, ikhanda lami bokungathi alisebenzi, ngicabanga ekhaya ngilimazwa abazali. Usuka ekubeni uslay queen onemali yonke oyicabangayo ophila impilo ayithandayo usuya ejele uyophila enye impilo manje kusangokunye kuvuleka umqondo. Khona yini into wayifunda ususejele? Ngiyabonga kakhulu imkhuleko, ngizosho namanje ngibonge. Ngizobonga nje imkhuleko yabazali ngoba if bongasa abazali bami yazi futhi mangikhuluma ngale ndaba ngifikelwa yinyembezi ngabe mhlawumbe ngayisusa ngaphakathi. Into engayezenzela yona ifavor ngaphakathi ngathi ithi ngibuyisela impilo yami kusimakade ngoba phela mina Lindiwe ngeke ngakhona ukuyithwala lento engibhekene nayo. Asondeze enkonzweni ngayisondeza bokunomfundisi lapha ejele ngayisona ngezwe ngathi manje sokubalula nyana kuyahambeka. So ngisase lapha ejele yazi omunye umuntu angathi Ulindiwe uthi ngiyayibonga le ndawo ngoba ngabazange ngahlala u2 years no 3 months ngabe ngashona ngaba ngiseke emhlabeni. Ngaba nesikhathi sokuxoxa noSimakade ngamtshela ngathi baba uma ngiphuma kule ndawo ngiyacela ngaba necovenant ukuthi ngenza umlomo wami kuvuke isivumelwano. Ngikubuzile ngisaxoxa nawe ngathi kungani ufuna ukuzokhuluma ngalolu daba, ngathi ngoba ushushumbisile ama drugs, wayithola imali, waboshwa, waseva. Yini ufuna ukutshela umphakathi ngalolu daba? Wathi kumini ngoba wenza izivumelwano neThixo. Tshela abalaleli ngalesi sivumelwano sakho. Esivumelana ngathi baba mdali wami Thixo ma ungangikhipha la angisabheke emuva ngisabuya angisayifuni lempilo. Into engicela ukuthi ungenzele yona ukuthi umlomo wami ngingavali ngikhulume ngibatshele nabanye usisi nobhuti abayenze izinto ezingekho right, crime out there, ukuthi ijele likhona. Ngaphandle kwejele mina ngifuna ukwazi ukuthi bekukuba khona yini emqondweni wakho ukuthi izidakamizwa zibulala kangakanani abantwana bethu? Mawuhamba la edrobheni kuna ingane namhlanje ingabizwa ngamagama ezibizwa ngamaphara ngenxa yezidakamizwa. Kuneyingane engahlala emakhaya, kunemizi ehlukene, kunomama abangalala ebusuku ngenxa yokuthi abantwana babo bakuma drugs. Bekukufikela yini lokho ukuthi ubulala isizwe njengoba uthanda imali ufuna imali kodwa ubulala imphefumulo emngakanani? Ibikhona leyo nto enhlizweni yakho? Sisifanele mangiloku ngihamba nje lamazi ibingekho at all. Ingifikele sengisejele ngayibona ngiwumuntu omubi, ngayibona ngiwumbulali, ngayibona ngiyinto engafuneki ezweni. Kwakha manje ibuye umqondo wami ukuthi Lindiwe kodwa yini kangaka, uyabona? So ngathi inkosi ngixolele, yingakho ngathi ithi ngeze isivumelwano noThixo ukuthi kukho konke sengikwenzile ububi lokhu esengibenzile mangenze sure ukuthi umlomo wami ngiyoxoxa ngayo le ndaba ngisiza abantu. Ngaphuma ke ukuthi ngizithathe ngiyifake bengizilanda nje mina ngizilethe emzansi phelele lapho. Ngibonga nje ukuthi uNkulunkulu azange avume ngami ngoba mhlawumbe ngabe ngingwathatha ngabe mhlawumbe nami sengaba yenye into, ngabe namhlanje angizwa le testimony ngaka. Abanye bayabuza ukuthi airport babe khona yena abazali. Ubani owayekhona, bakumukela kanjani? Hey, hayi yabona le moment kokwenye moment because ngithe mangivela ngawubona umndeni wami, ngawubona ushintshile futhi bonke sisidanele bebeyehlile emzini. Ngakhala ngathi Nkosi yami bayehlisa uLindiwe because akukho lula
ukuphila 2 years 3 months ukwazi ukuthi ingane yakho ayikho la isejele ezweni ongeke ukwazi ukufinyelela kulo. Ngababona bonke behlila umawu bawu siswami ubhuti wami ingane yami ngakhala bangamkela sengathi angazi ngiyiqueen. Into engithanda ukubonga uNkulunkulu ngayo umndeni wami, the love abangiboni, uthando. Yazi bangithanda sengathi angazi abakaze bathande ngalendlela. Bangibonisa enye into eyangishaya eyangilimaza ngisho sengibuyile kwangithatha kade ukwamkela. Mengithi mangibabheka ngithi abadeserve. So ngithanda ukubonga sengibuyile sesidanele sengibona nesikhathi sethu sesiyagijima. Ngibonge nje ifamily kaMdlalose ekwazile ukungibamba sengibuyile yangikhulekela because ubuye ejele uqala impilo ujwayela imali ayisekho. Lokho nje on its own awubi right. Depression yonke into iba lapho, but bangifukamela ba umndeni umama nobaba bangikhulekela bangifastela. Ngibonge nabanye abomamfundisi ingceku nezingcekukazi ebezilapho kuleyo ndawo. Nezimbokodo engizozisho manje sengigijima. Ngibonga uMama Novensi owakakheswa naye owangibamba ilegend yethu engale ekuruleni wangifaka ekhwapheni wathi mntanami ngoba mina ngangithi angeke ngiphinde ngiqhubeke ngento zomculo ngifuna nje kuba umuntu nje ngigive up ngempilo. Azange avume lo mama wangithwala. Ngibonge iorganization engikuyona iSisterhood. Ngiyideputy president yakhona nationally. Imbokodo president uNozinguse owangibamba naye wangifukamela wathi Mbokodo sondela sidinga abantu abafana nawo, abantu abanganamahloni abazokhuluma ngokuthi babuyapi. Isibindi sakho sokuphuma ke manje uhamba ukhuluma uxwayisa ngokusebenziswa kwezidakamizwa nokungena ezintweni zobugebengu. Ekhaya bamukelile phela wawuthe abafihle sebemukelile ukuthi ukhulume njengobulana nje namhlanje. Omakhelwane bayazi ukuthi uwena lo. Abazali bagcine bemukelile ukuthi ungaphuma uyezweni uyokhuluma lesi story sakho. Sengigijima ke ngizothi azange kube lula ukuthi ngikhulume sengibuyile. Kungithathe kade ukuvula umlomo ngikhulume. I remember very well kwenzeke ngo2019 because isivumelwano kunengozi mawenza isivumelwano noNkulunkulu ungasasebenzi usikhiphe. So bengiloku kunalento engikhumbuzayo ukuthi khumbula ukuthi unesivumelwano. Kwenzakala 2019 ngimenyiwe enye intombazane naye une story sakhe yena ke wa abuseka wa rape. So kunama different speakers bayakhuluma ke indlela abandlule kuzona. Lela langa kwaba ngathi kunomuntu okhuluma la endlebeni zami oshawutayo uthi wathi lo muntu uyovula nini umlomo wakho wena Lindiwe Mdlalose ukhulume nge-testimony yakho. Ngafila ngathi ngamemeza lapha eroomini ngaphumela ngaphandle. Ngangihamba noma mfundisi nabantwana bakhe, uma mfundisi ngangihamba nabo. Ngangiqala ukushare le ndaba ngayixoxela uma mfundisi nabantwana. Uma mfundisi wathi kakudala ngisho ngithi kunento mangikubheka ethi kimi lo sisi kunento mele akhulume ngayo umhlaba umuzwe. So ngaqala ukukhuluma 2029. From lapho ke kwabalula ngafika endlini ngabatshela ukuthi I'm now ready ukuthi abantu bazi ukuthi ngibuyaphi. Ama boss akho athini uma ngabe usubuyile ubudlelwane baqhubeka noma nasiliyaqashuka lelo kodwa? Ama boss wami ngisase Argentina bebafona bangicheka ukuthi nginjani. They were there because ngabuzwa ukuthi uyafuna na ukubakhipha ukuze baboshwe ngoba kahle kahle sifuna bona sifuni nini. Ngathi no angeke ngibakhiphe ngoba azange bangiforce yime ngangena. So mangibuya because sizanele ngayitshela ukuthina angifuni ukubuyela kulendlela. Ngashintsha inamba yami ngoba ngathi angifuni contact ezovela kubona. So angaze ngibabone since ngibuyile because angifuni itemptation into ezongibuyisela. Bengisafuna ukukubuza ukuthi mawusubuyile usujwayela imali enkulu le sisanele mangamentionanga labantu abawu2 okumele ngibamention. Ngithanda ukubonga kakhulu usisi wami usisi Nozipho Mabaso okuyena ovuselele kakhulu lento ngoba uyele wangimema anomkhuleko naye she's fighting against ama drugs eGenco. That's where umphathi ke engambona khona engithi mina umphathi wami because uyangimentorisha ngiyamrespecta ngomsebenzi awenzayo. Ngizobe ngenza iphutha kakhulu mangamentionanga ngithi ngiyabonga kakhulu kuDokotela uKhanyi uNkulunkulu
Khululeka uwenze into eyisimanga ngoba wangizwa laphaya ngibizwe usisi wami usisi Nozipho kwaMabaso ngiyabonga sisi wangizwa ngilibeka udaba lami ngikhuluma wathi hayibo uDr Khanye wathi Lindiwe le story sakho kumele sizwakale wonke umuntu emhlabeni ezwe le. So uLindiwe ke usasho ukuthi bangangithola kanjani ngikhona ku Facebook bangangilandela ngoLindiwe Mdlalose and then abafuna ukubooka ke usisi Lindiwe intokazi yakwaMdlalose bangangithola ke ku 084 245 9788 and then kune event ekhona kuyo yona lenyanga nge25 zaka August ngo 10 o'clock uLindiwe Mdlalose uyoba ixoxa futhi ayixoxisisa indaba yakhe Midrand Conference Center yilapho ke ozomthola uLindiwe izani izimbokodo izani nizoyizwa le ndaba ngoba iyashisa kakhulu ngiyabonga.